Ndabankulu. Yayiphethe inkosi enkulu yamaNazaretha uShembe uNyazi lwezulu. Amen. Ngiyabonga kubaba Shumayela uGumede kade ngilekelela nginomkhuhlane wokufika ongibambile kodwa uzokusetha uNkulunkulu bangifunda ngizwa nginomkhuhlane. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi. Ngingumntwana omncane kakhulu magcino kodwa kona ngithunyiwe ezulwini uNkulunkulu engimkhonzayo nengimbabazayo inkosi enkulu uNyazi lwezulu ungithume ebandleni elingcwele. Amen, amen. Uma ngibhibhidla usuyokusho ukuthi hhayi ubevele eshilo ukuthi uwumntwana uyabhibhidla. Amen. Ngithunyiwe ezulwini uShembe ongcwele uNyazi lwezulu ukuba ngizokwenza umsebenzi wakhe. Amen. Cela ukudlula engomeni ka-142 ngicele ngayo izwi uShembe angangipha lona phezu kwebandla lakhe izwi lokubabaza. Amen, amen. Obaba ababekhona kuleli bandla ngaphambili engababona baye babe bathi bayababaza. Amen. Bengihlezi ngingazi ukuthi umkhulu ukuthi. Ya thina ngiyiphethe inkosi enkulu uShembe uNyazi lwezulu. Amen. uNkulunkulu ungithumile ukuba ngizobabaza. uNkulunkulu esimkhonzayo uShembe uNyazi lwezulu. Amen. Ngibabaze umhlangano engiwubonile kaNkulunkulu, umhlangano ubumkhulu ngaphezu kwemihlangano engake ngayibona kuleli bandla lamaNazaretha. Amen. Ubukhulu nobuhle bomhlangano umhlaba wonke walelizwe lakithi lasemaqadini kune-traffic. Amen. Kungahambeki mawushona ngapha ewushwini kune-traffic, mawubheke eNanda kune-traffic, mawukhuphula uMzinyathi kune-traffic, mawubheka eVerlem kune-traffic. Umhlangano engiwubonile ubungaphezu kwemihlangano engake ngayibona. Amen. Abantu beze uNkulunkulu omuhle, inkosi enkulu uNyazi lwezulu ebuhleni. Amen. UShembe-ke uyasithanda amaNazaretha, nathi kufanele simthande ngeqiniso, singamkhohlisi. Amen. Simthande ngey'nhliziyo ey'pheleleyo nangeqiniso, singamkhohlisi uShembe, ngoba uShembe wazi inhliziyo yakho ukuthi icabangani. Shembe wazi inhliziyo yakho ukuthi icabangani. Awukwazi ukukhohlisa owakudalayo, awukwazi ukukhohlisa owakudalayo. Asiphelele ngoba nobaba wethu uphelele, siphelele kuShembe ngoba uShembe uphelele. uShembe ngimdala, uNyazi kusabizwa ngoBhombela, lwake lwasuka ekuphakameni lwaphikelela kwamaphumulo, lwanqamula kulesifundankantolo sala eNdwethwe, lwawela umona la kuhlukana khona uNodwengu noNyuswa. Sebeyabona abaleli zwe lalakithi eNdwethwe la ngisho khona. Ugagane lwake lwadonsa uNyazi, kudonsa ngokhalo lwaseSanguphe la kuhlukana khona uNodwengu noNyuswa, kwamemeza abantu bememeza ngaphesheya kaNodwengu nakanyuswa bethi we mntu kaNkulunkulu kakuhanjwa ngaleyo ndlela, emakhaya ke kuyamenyezwa, we mntu kaNkulunkulu akuhanjwa ngaleyo ndlela, besho oNyazini lwezulu luphikelele kwamaphumulo lusuke emzini waseKuphakameni. Kwabe sekuqhamuka inyoka kulolu khale lishona kukhona khona uNyuswa noNodwengu, luzophumela enkangala zakwaSimelane kwaSonkombo. Yafika yami inyoka ngaphambi kogagane, yasikhuluma nalo uNyazi mbizwa ngogagane. Baba, njengoba memeza nje impela kakudluli muntu la, abantu babulala umkami, manje ngihlala ngedwa, angisenankosikazi. Shembe ukhuluma-ke nazo zonke inhlobo yento ekhona emhlabeni. Noma uqeda uhlakaniphile ngizokubamba, noma ubuswa ukuthi usile nje uzokubamba, uzokubamba. Yasiyami inyoka ngaphambili ikhuluma noNyazi lubizwa ngogagane kuphelele kwamaphumulo. Ithi inyoka, njengoba bememeza nje baba, abantu babulala umkami, sengihlala ngedwa, kanginankosikazi. Lutho uNyazi. Kusuka-ke manje ungabe usabashaya abantu babulale njengoba babulala umkakho. Ngizokufunela unkosikazi ozohlala naye abe umkakho. Emthethweni kaNkulunkulu akudaliwe ukuthi indoda ibe yimpohlo ehlale yodwa, kuyicala kuNkulunkulu. Nowesifazane futhi akuvumelekile ahlale yedwa angabi nandoda, kuyicala kuNkulunkulu. Kwadalwa nje uThixo ukuthi indoda kumele ibe nonkosikazi nonkosikazi abe nendoda. Nokuyimpohlwa nje unesono. Nokuyimpohlwa nje unesono esikhulu. Mthetho kaNkulunkulu awuvumi indoda ihlale yodwa. Nomuntu wesifazane futhi umthetho kaNkulunkulu awuvumi ukuthi ahlale yedwa. Luthi kunyazi kule nyoka njengoba ngihamba ngiye ngapha kwamaphumulo ngizokufunela unkosikazi wakho uzohlala naye ungabe usabashaya abantu. Lwanqamula unyazi lwaphikelela kwamaphumulo lwathi lubuye lwabuya ngalo lolo khalo lubuye luza la ekuphakameni unyazi. Lwathi kuqhamuka phezulu enkangala yasesanguphe lwehla ngokhalo lwafica inyoka sezimbili sezilindile. Iyaphakama le yendoda iyabonga onyazini ithi baba ngiyabonga sengimtholile unkosikazi owathi uzonginika yena nangu uhamba naye. UShembe ayikho into angakwazi ukukhuluma naye emhlabeni. Ngoba ngithi lokhu uqeda ukuhlakaniphile uzokubamba. Uzokubamba ngqi. UShembe asihlale siphelele kuye. Asihlale siphelele kuye. Umhlangano ubula nawe ngicabanga ukuthi akwazi ubone. Wake wawubona? Umhlaba wonke uphelele la, unyazi lugoqile umhlaba, umhlaba uphelele ebuhleni. Umhlaba uphelele ebuhleni. Lezikhulu zepolitiki zibonile ukuthi hhayi uShembe uyinkinga zingasakwazi ukugoduka. Kungahambeki la egcekeni. Kungahambeki la egcekeni iy'moto kungahambeki nhlobo. Namanje basaphuma abantu bayagoduka baye emazweni akubo khona bangakafiki emakhaya. Khona bangakafiki emakhaya okuyiloba baphuma beze emhlanganweni ngoba ezulwini kumnandi akuphumeki futhi ezulwini. Akuphumeki ezulwini. Kumnandi ezulwini kunoNkulunkulu ohlala khona igama lakhe uNyazi. Kumnandi ezulwini kunoNkulunkulu ohlala khona ezulwini igama lakhe nguNyazi. Asilithande uNyazi libe ubaba ngemizuzu nangey'khathi ebusuku nasemini abe uThixo wethu. Kumnandi le khaya napha nje abafowethu befika basivakashele. Lapha bengena abafowethu basivakashele bazobona uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu utholakala la ekhaya kuphela, akukho la abuye atholakale khona. Akukho la abuye atholakale khona. Ngibona umhlangano uphuma uya kwaBhekabezayo. Ngabona abantu abaningi ngendlela engazange ngayibona behamba noThixo wabo. Bahlaliseni kahle nabo abafowethu basivakashele, bahlaliseni kahle kuze babone ukuthi uNkulunkulu sihlala naye. Amen. But asenzani? uNkulunkulu wethu muhle, unyazi lwezulu. Amen. Abukho ofana naye. Ngiye ngizwe abantu basemhlabeni, amakholwa asemhlabeni, angazeke mina ngikholwe ey'nkonzweni ekhaya nje, ngithi asikaze sikholwe ey'nkonzweni. Ngiye ngizwe behlabelela bethi akekho ofana naye. Angithi ukubezwa bethi akekho ofana naye. Ngiye ngibezwe-ke beshe ey'ntabeni, hhayi kithi asikaze sibe sey'nkonzweni zamaNazaretha. Amen. Shembe kuyasithanda, nathi kufuneke simthande ngezinhliziyo ezipheleleyo kuye. Amen. Amen. Ngey'nhliziyo ey'pheleleyo kuye, ngoba uShembe uwuThixo. Awufundi incwadi, awufunde eMzilakatha, sithathe lapha kumaHebheru 10 verse 22. AmaHebheru 10 verse 22. Sibabaze inkosi enkulu unyazi lwezulu. Amen. Amukho obatshazwayo emhlabeni, noma ungaphuma ubhekephi, ula ekhaya kuphela obatshazwayo, inkosi unyazi lwezulu. Amen. Awufunde 10 verse 22, amaHebheru. Asisondele, asisondele ngenhliziyo eqinisileyo. Asisondele ngenhliziyo eqinisileyo kuShembe unyazi lwezulu. Ngokwethemba okupheleleyo. Nangokwethemba okupheleleyo. Sinenhliziyo efafazwe. Sinenhliziyo efafazwe. Kungabikho umbhalo ngokubi. Ngokubi. Ngiyabonga. Uzobanjwa. Bamkhohlisa, uzobanjwa. Asisondele onyazini ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba okupheleleyo. Siyezwana maNazaretha? Onyazini kufuneka sisondele ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba okupheleleyo, ungabi bikho uvalo ngokubi. UShembe, uShembe lesimkhonzayo, asimkhonze siphelele kuye, ngoba la uphelele kithi, ngoba la uphelele kithi. Ngogagani unyazi wayethanda kakhulu idolobha laseBethlehem. Niyakwazi eBethlehem angithi? Kusuka kubaba mkhulu inkosi ilanga, inyanga yezulu, uthingo, unyazi lwezulu, bakukhonzile eBethlehem. Kunebhangi elalibizwa kuthiwa uBarclays, wayivamile ubabamkhulu kuya khona, nelanga lalivamile ukuya khona, nenyanga yezulu yayivamile ukuya khona, nothingo nonyazi. Ngake ngalisebenzela ngisemusha. Ngelinye ilanga uBhombela usuka ekuphakameni ebizwa ngoNyazi, uNyazi kubizwa ngoBhombela, luya eVerendale. Malulapha ludonsele eVerelem ngasesiteshini oThawa, luhlangana nendoda yakwaMbonambi eyayakhe lapha emhlasini ngaseMdluthi. Abala indwethu sebeyabona emhlasini ngaphesheya kuMdluthi. Uhlangana nayo le ndoda uNyazi, uyayibingelela, sawubona mntanami, iyavuma. Hawu pho wahamba ukhuluma wedwana mntanami, kwenze njani? Ithi le ndoda kwaMbonambi, hawu nceku yenkosi, nginenkinga. Luyabuza uNyazi, inkingani mntanami? Kwa ngalahlekelwe indodana yami yahamba iyosebenza eGoli. Sekwaphela iminyaka kayibuyi, angisenathemba lokuba isayobuya ibuye. Luyabuza uNyazi, yahamba ngani eGoli indodana yakho? Uthi uMbonambi, yahamba ngesitimela. Kade ke eGoli kanjwa ngesitimela, nobaba wami wayesebenza eGoli. Ngizalwa indoda yayisebenza eGoli. Obaba babebuya kanye ngonyaka, uma bebuya kabili ibhonasi. Benesithunzi, kwamadoda njengesithunzi. Asebenze eGoli, abuye kanye emakhaya ngoDisemba. Mayebuye kabili nangephasika sekuyibhonasi. Uthi uShembe indodana yakhe ihamba ngesitimela eGoli, uthi uMbonambi baba nceku yenkosi. UNyazi lwake lwabizwa ngenceku yenkosi, lwake lwabizwa ngenceku yenkosi uNyazi. Lwathi bafana Niyangiqolodela, sengiyahamba ngiyobuya enkosini yesihlanu sengimusha. Kunjani manje? Angithi sihamba naye phansi ubhombela siye Kenani. Washo njalo wathi bafana niyangiqolodela sengiyahamba ngiyobuya enkosini yesihlanu sengimusha. Ufakazi thina. Uthi-ke luthi kuNyazi Mbonambi undodana kwamba ngesitimela uthi uMbonambi inceku yenkosi. Uthi asiye ebesehlelela kulayini wesitimela. Cabanga uMbonambi ukuthi uShembe uzothi akulinde isitimela kuyofunwa indodana yakhe eGoli. Kanti cha uShembe wenza okwasezulwini yena yedwa. Amen. Ma uMbonambi uNyazi kufika noMbonambi lapha esiteshini eVerland. UNyazi kufike lukhuluma nolayini wesitimela. Ulimi uMbonambi angaluzwanga ukuthi lwathini. Maqede lapho luthi uNyazi hayi isizwile indodana yakho Nkosi ibusise. Ngakini ukhona njalo. Wahamba uMbonambi waqhubeka nendlela yakhe uNyazi lwaphikelele Verulam la lwaluya khona. Kwaphela iy'nsukwana ey'thile uMbonambi elima ngesipani seyimbongolo lapha engasemhlasini la kwake khona wayakhe khona uMbonambi. Nampa abaleli izwe lakithi endoda benwebuzisa amakhanda bayezwa ukuthi ngikhuluma yona impela. Bona wayelima ngesipani seyimbongolo lapha ngakwakhe emhlasini uzwa abantu babangumsindi ekhaya. Kanti sekufika indodana yakhe le yayibhunkele eGoli. Kwathi ebona uMbonambi kwakufika iy'thunywa seyizombiza ensimini elima ngesipani sey'mbongolo. Bambiza wayiphendula uMbonambi isipani sakhe seyimbongolo waphikelela ekhaya uma efika ekhaya nansi indodana yakhe eyayibhungwele eGoli. Mayebuza uMbonambi mfana sikhathi esingaka uphumaphi? UMbonambi kwaku uJan Dambuza Mbonambi indodana yakhe ku-Ezra. Fana isikhathi singaka uphumaphi? Baba kade ngiseGoli ngithe ngilele nomuntu wasemzini. Indoda-ke mayibhungile ayibhunguki ihlale yodwa. Indoda mayibhungukile nje nale yabhunguka nje ayihleli yodwa le ikhona. Indoda yayibhunguka ihlale yodwa. Lutho. Indoda nje mayibhungukile ayibhunguki ihlale yodwa. Baba ngithe ngilele nomuntu wasemzini eGoli. Ngezwa isandla singinyakazisa, ngase ngizwa izwi likhuluma la phezulu lingibiza ngegama lithi kangivuke goduke ngiye ekhaya, ekhaya bayangifuna. Uthi ngithema ngithi ngivula ingubo ngabona uhlobo lomuntu okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga ungabhekeki. Uthi umfana kaMbonambi Ngabe baba sengibuye ngiyayimpoza ngizama ukucasha laphinde izwi lathi bani bani vuka njengamanje uphumelele ekhaya ekhaya bayakufuna uma ungavuki ngizokubulala. Kusho uShembe uNyazi lwezulu. Nangu esihlabeni. Vuka njengamanje ugoduke uye ekhaya umfana kaMbonambi ulandisa uyise. Uthi-ke baba ngibese ngivuka ngithatha okuthathekayo ngiphikelele esubstation ngiyolinda isitimela esize eNatali kade kuthiwa kuseNatali la abantu bepolitiki abasebeshintshile bathi kuKwaZulu Natali iseNatali eGoli kuseTransvaal akhona eGauteng abantu bepolitiki abathe kuseGauteng sikhule thina obaba bethu mabe bedonsa beGoli bathi baya eTransvaal uma besuka eGoli beza la bathi siye eNatal abantu bepolitiki abathe sekuKwaZulu Natal ngoba-ke bayazi ukuthi bana benzani kodwa sikhule kuthiwa la kuseNatal Nginamanga. Sikhule kuthiwa kuseNatal. Alobaba bethu bebesebenza eGoli. Kuthiwa kuseNatal. eGauteng kuthiwa kuseTransvaal ngoba bekuyizwe lamabhunu. Gauteng bekuyizwe lamabhunu la kuthiwa kuseNatal ngoba iseNatal. La kuthiwa kuseNatal ngoba kuseNatal. Uthi kumfana kaMbonambi baba ngibese ngithatha okuthathekayo ngihamba ngiye esiteshini ngiyolinda isitimela esize Natali yingakho ngifikile la ekhaya amen wasuka lapho uMbonambi wayesejwayelana noNyazi emzini waseKuphakameni oMbonambi nomafukuzela amadoda abona uNyazi kuqala abaningi bengakaliboni uMbonambi wasejwayelana noNyazi kubizwa ngogagane Kwasiyajwayela uMbonambi ekuphakameni kwahamba kwahamba lo mfana kaMbonambi wayegugile wayeseshaya intombi kwamaphumulo lapho kwamaphumulo ejeleza bakhona bakhona emzini wakwaCabashi Kwashaya intombi umfana kaMbonambi lo bebhunguke eGoli. Kwashaya intombi emzini wakwaGcabasha lapha eJelezi uma ubheke eMthandeni. Bakhona abakamaphumulo la. Kwashaya intombi umfana kaMbonambi kwasuku unyazi lubizwa ngogagane emzini waseKuphakameni luyoyikhomba leyo ntombi. Ngoba uMbonambi wayeseseduze noNyazi benoMafukuzela. Thuliseni ingane, thulisani ingane, iyincelise. Wasuka uShembe wayikhonga intombi emzini wakagcabasha lapho enjeleza ngasemthandeni kwamaphumulo. Wasuka ekuphakameni uShembe ephikelele khona, wathi esezansi kwagcabasha ehleli phansi kwesihlahla ephumule, wase kuwigantsha phezulu lomuthi. Lathi maliwe igantsha lomuthi, kwase kukhuluma izwi esihlahleni lathi Shembe, Shembe. Lwaqalaza ugagane Shembe, angishongo ukuthi uyohamba ukhongela amadodana abantu, ngathi kuwe uyohlanganisa kuphela. Kwakusho izwi onyazini luphansi kwesihlahla ezansi kwakagcabashe lapho ejeleza ngasemthandeni kwamaphumulo. Lwajika lapho unyazi phansi kwesihlahla laliphumule kuso, lwajika lapho lwabuya lweze ekuphakameni, alibange saya phambili. Alibange lisaya phambili emzini wakagcabasha olwaliyokhonga kuyo ingane yomfana kaMbonambi eyayibhungele eGoli. Lwajika unyazi lwabuya lwabuyela ekuphakameni. uShembe munye. Amen. Ubaba mkhulu ilanga inyanga yezulu uthingo unyazi into eyodwa. Umuntu uma esehlubukile-ke uyabahlukanisa. Uma sengene ukuhlubuka nje uyabahlukanisa. Athi umvangeli akakhuluma ngani, ngubani ukhulume ngubani, ngoba vele uhlubukile. Ngoba uhlubukile. Umvangeli akakhulumanga ngobani, akakhuluma ngani, ngobani ukhulume ngobani, ingoba vele uhlubukile, awuyena wale ekhaya. Bazohamba nabanye bahambile. Umvangeli akhuluma ngani, ngobani ukhulume ngobani, ingoba njengoba uhlukaniswa uShembe nje awuyena wale ekhaya. Bazohamba. Shembe munye. Munye nje uShembe. Munye. Noma ngikhuluma ngaye ngikhuluma ngoShembe oyedwa. Owake wasuka wayobhabhadisa eThekwini lapha eBhishi. Amasosha angaleso sikhathi amgadi ukuthi make kwamninzi umuntu ayamdubula. Wezinkinga uShembe wabhabhadisa waze waqeda kwangaminza muntu. Aphatha kabi amakhulu. Kuthe ma ulwandle sebedobe ngenyama yenkomo olwandle, ulwandle sekuhlehla, kwasho umnikazi wekhofu elisbrown owayekhona unyazi libhabhadiswa libizwa ngobhobhela. Wathi umlungu u-Ellis Brown, wathi khona umuntu oyinkinga owake wabhabhadisa lapho olwandle, ngakho-ke le nkinga yokuhlehla kolwandle bekeyihamba kuyobikelwa yena, kubonakala ukuthi uzokwenzenjani, ngoba kwabhabhadisa abantu kwangamiza muntu olwandle. Unyazi lwalandelwa leyo nto ekuphakameni ukuthi lwabhabhadisa kwangaminza muntu, kwathiwa aliyohlehlisa ulwandle. Bathi noma sebefikile bezomcela wangahamba nabo, wathi hhayi bantu abami ngizwile, wabayeka bahamba. Wahamba ngesakhe isikhathi, wathatha ubhongo lwakhe lolu aliphathayo uNkulunkulu, wafike wahlehlisa ulwandle, wathi mzukwane sikubeka nobaba, ngasishongo ukuthi uyokusuke lesi. Kwakusho uShembe nangu nangu esihlabeni. Utshela ulwandle uthi mzukwane sikubeka nobaba asho ukuthi wonke usuke la esikubeke khona. Bahlehlisa ulwandle namanje lumile la walibeka khona. Awukwazi uzwe lutho kuthiwa lwayinyakaza. Uthi mzukwane sikubeka nobaba la asishongo ukuthi uyokusuka. Ubani othe esuka? Shembe muhle maNazaretha. Amen. Amen. Hlale kuye ngemzuzu nangeyikhathi ithe incwadi yami asisondele ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba okupheleleyo onyazini. Sisondele ngenhliziyo uShembe epheleleyo nangokwethemba onyazini. Amen. Asifundenye sithathe la kuPetro, thatha owokuqala Petro 5 verse 6 5 6. Phela abanye bangalifundanga iBhayibheli abezwa kahle. Funda Petro yawu Petro oqala 5 verse 6. Ngakho zithobiseni phansi kwesandla esinamandla sikaThixo. Ngakho zithobiseni phansi kwesandla esinamandla sikaThixo wethu uNyazi lwezulu. Ukuba aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Ukube aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo, ningayiphakamisi nina. Asilinde, asilinde, asiphakamise yena ngesikhathi esifaneleyo. Ngakho zithobiseni phansi kwesandla esinamandla soNyazi. Nibeke kuye. Bese-ke nibeka kuye ukukhathazeka kwethu. Ukukhathazeka kwethu asikubeke oNyazi. Ngokuba uyanikhathalela. Ngokuba uyasikhathalela uNyazi, ngiyabonga. Ngakho asiyithobiseni phansi kwesandla esinamandla senkosi uNyazi lwezulu, ngokuba uNyazi lona lodwa olusikhathalelayo. Unalo elinye ithemba kwathula. UNyazi lona lodwa olusikhathalelayo. Ngakho sithobiseni ngaphansi kwesandla esinamandla sikaThixo wethu inkosi uShembe uNyazi lwezulu. Amen. Ngoba luyasithanda uNyazi. Wena uyathanda. Uyathanda. Kungenzeka kube yindebe zomlomo ixoxenye indaba nenhliziyo ixoxenye indaba. Inhliziyo ixoxenye indaba neyindebe zakho zomlomo ixoxenye indaba. Hhayi, asihlale kulo, akukho leso yakhona. Asihlale kulo uNyazi badakwethu. Shembe uyasithanda kakhulu. Uyasithanda kakhulu Shembe, nathi kufuneka simthande ngey'nhliziyo ezithembekileyo. Singamkhohlisi ubaba. Singahlali nawe la, uphume la ube nemihlangano nezigebengu. Uthi ubaba bekulapha eDumbe, uthi abantu abahamba. Musani ukubavumela babuye, ngoba uma bebuya khona isiqowa abafuna ukusikhava, kodwa siyabona niyababuyisa. Ubaba ekhuluma edumbe, niyakhuluma, niyakhumbula ubaba ekhuluma edumbe ethi abantu abahamba la ngo-2011 bathi abamboni uNkulunkulu abangasala naye, bahamba nabahamba naye wabo uNkulunkulu bahamba. Uthi ubaba edumbe yini igama lomuntu esimenyiwe? Uthi ubaba nina ninkinga ngoba seniyabalanda manje nibabuyisele ekufeni. Laba bantu bayiphumela bona bathi abamboni uNkulunkulu abangase bamkhonze ekuhleni. Kuba bekhuluma esimenyiwe, kodwa manje siyabona senibalandile nibuya nabo, nibalandile nibuya nabo. Sihambe kakhulu, siqala phansi enkantolo eThekwini, sikhuphuka siye eMgungundlovu, sibheka koBloemfontein, namhlanje nibuya nabo. Imali iyinkinga, imali iyinkinga ngoba imali iyona enithengisa ngayo ubaba, nithengisa ngayo ubaba imali. Ubaba nithengisa ngaye manje ngendaba yemali, seniyabalanda abantu abasifake enkantolo eThekwini, sadonsa saye eMgungundlovu, sasuka eMgungundlovu saye eBloemfontein, sebenithenge ngemali, nibalandile manje. Nifuna kwenzekeni esontweni? Nifuna kwenzekeni esontweni? Nibalandile ngenxa yemali, nithengisa ubaba ngemali. Thengisa ubaba ngemali, nibalandile abantu abasifake enkantolo eThekwini, sabheka eMgungundlovu, sadlula sakoBloemfontein, nibalandile banithenge ngemali manje. Ubaba akaphephile, hhayi ukuthi asifuni, siyabona ukuthi ubaba akaphephile. Ngeke ngiyeke ngayithintile leyo ndawo ngoba ingiphethe kabi ukuhlala nabantu abamkhohlisayo ubaba. Babesishayela umgidi eMgungundlovu, siphume emajajini bethi bawathengile amajaji, nathi asihambe sowathenga. Namhlanje nibabuyisile laba bantu. Babesishayela umgidi eMgungundlovu, siphume emajajini bethi bona banemali bawathengile amajaji, nathi asihambe sowathenga, nibabuyisile manje. Kwenziwani unya? Kwenziwani ba? Lutho uthingo Athena amakhosi alayikhaya akangabe sewabheka amadoda, akabheka ecaleni nomjiva awugqokayo athungelwe omude, angabheka amadoda wamadoda wona inkinga esontweni. Kusho njalo uThingo, sasikhona le nkonzweni, sasikhona. Luthi amadoda iwona iy'nkinga, uthi batheni obaba angingabe ngisawabheka amadoda, angitholi umjimba omude ngawabuka amadoda. Kwenziwani baba? Ungithumile ubaba uthi angizokhuluma. Ngifonelwe umvangeli uMdluli ebusuku wathi mvangeli ubaba uyakufuna. Fonela umvangeli uMdluli ebusuku ngisekhaya wathi ubaba uyakufuna. Kwenziwani baba? Imali izosala, imali amagugu asemhlabeni, uye empethwini nentuthane nangu uShembe ethuneni. Imali izosala ngamaguga lapha emhlabeni, wena naye impethu nentuthane nangu Shembe ethuneni. Fonele ebusuku wathi ubaba umdluli ubaba umvangeli uyafuna menzele umsebenzi wakhe. Ngithi-ke imali leyo udayisa ngayo uShembe izosala imali ngamaguga lapha emhlabeni, nayi impethu nentuthane nangu uShembe nawe ethuneni. Kanti bayophumaphi abantu abayoba qotho kuShembe? Bayoze baphume abantu abayoba qotho kuShembe, noShembe azi ukuthi ngihlala nabantu abaholayo bathembakele kumina. Imali ngamaguga lapha emhlabeni izawusala, uzawukufa nayi impethu nentuthane nangu uShembe kuwethu. Hayi, angaqhubeki nayo, angime la. Baba Nkosi yamakhosi, umsebenzi wakho Baba othe angizowenza, ngicela Shembe ukuma Nkosi yamakhosi ngumntwana omncane, kodwa Nkosi ngena konembeza bethu sikukhonze ngeqiniso Nkosi, singakhonzi imali, sikhonze wena Shembe. Singakhonzi imali, sikhonze wena Shembe, ngoba wena Shembe uba nomuntu emhlabeni uzube naye nangaphesheya kwethuba. Uba nomuntu emhlabeni uzube naye nangaphesheya kwethuba. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi, umsebenzi ongithume wona. Into engijabulisayo nengithokozisayo, amukho ozobuza ukuthi bengithini, ngoba ngithunywe uShembe, ngithunywe uwena. Amukho nje noma munye onamandla ukuthi abuze ukuthi ubuthini, ngoba ngithunywe uShembe, ngithunyiwe uwena. Kodwa asingayikhonzi imali, asikhonze uShembe. Yeka ukukhonza imali, ngoba imali iyona esidalela iy'nkinga kuleli bandla. Imali iyona esidalela iy'nkinga kuleli bandla loNyazi lwezulu. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi. Ngiyacela Shembe, umsebenzi wakho ngithume wona ubuyisele ezulwini lapho benguwunikwe khona. Ngiyabonga Nkosi, amazwi otheka ngiwakhulume ebandleni lakho. Ngicela ukwehlela ngezansi Nkosi, busisa abazwileyo. Amen. Uthena isihlabelelo sokuvala sizohlatshelelwa umshumelo uGumede waseMlazi. U-93 usho njalo ubaba, wathi isihlabelelo u-93 sohlatshelelwa umshumelo uGumede waseMlazi. 93 Nkosi usise uguqa wabangcwele.